ukusuka ku1 kuya ku10 ekuthembekeni onakho nasekuphilisaneni kahle nabantu ungazipha abantu ukusuka ku1 kuya ku10? Ningizimu Afrika sanibonani, yanibingelela uThabiso akacela uqumba amaqumba nalaqumbise lesele lentaba. Anibingelela umbhinyiliki intaba the beyivimba ngapha yaphuma ngapha bathi beyivimba ngapha yaphuma ngapha. Anibingelela umavinjwa nge1000 umavinjwa nge16 umavinjwa ngenkulungwane. Ngibingelela bukhoma ngaphansi kwe-channel enkulukazi uHlanga Media. Bafowethu nginibingelela nje ke sesinesikhathi sagcinana, nginibingelela ke kule episode ku season 4 sanibonani kuzo zonke indawo la kufikela khona nangumbukiso bhanyabhanya. Zingane zakwethu sicela nibukele uHlanga Media. Siyanicela nibukele uHlanga Media. Siyacela nibukele uHlanga Media. Ufaka i-episode namhlanje bathi abantu ngathi ungayibukela zonke izinsuku. Uzama ukuxina ukuthi yazina ngisebenza ngokukhulu ukuphangisa ngoba ngifuna ukuthi isonto noLosithathu ngihleze ngifaka kuze kuyophela inyanga. But uyabona ukuthi umsebenzi uduvile emalokuzeni emashalofini awubukwa. Siyacela nganza ukuthi nibukele uHlanga Media. Siyacela nibukele uHlanga Media. So ke manje ukuposta ngokurelaxa ngoba asifuni ukuthi siposte umsebenzi ungabukwa. So posta namhlanje nibukele. Silinde olunye lwesithathu njengoba sasenza saqala. Siphinde siposte ngolunye lwesithathu because lo posta nisuke nikufuna kuyafana ukubukela. So sicela ukuthi sisebenze singadleki amandla. Nathi sizama ukuthi singadleki amandla nganza ukuthi siyacela qhubeka nibukele uHlanga Media. Namhlanje ke sinolunye uTalatiya futhi sinolunye uTavatava. Hey, indaba zomjolo zinabantu bazo. Nalabo abayitshela ukuthi bayibantu bayo imjolo abasiya abantu bayo ngoba abahluleke ukuzimela indaba zawo umjolo. Ake sihambe sobona ukwenzakalana. Xebo. Asikubingelele mbukeli lapho ngasekhaya. Ubukela uHlanga Media ku YouTube. Qinisekisa ukuthi awungafaza lapho usubscribe mawukuthi uyaqala ukusibukela. Kade wethu sakubingelela sokamukela. Yebo bhuti njani? Yo siyaphila. Ninjani nini? Ngiyaphila nami. Siyaphila. Igama lakho bani? Kunokwanda wakaZulu. Oh Mageba. Yebo. Yebo, siyajabula ukuba nawe dadewethu. Ngiyazi ukuthi awazi ukuthi sikubizeleni. Yebo bhuti. Kodwa ngiyaqinisakisa ukuthi uyohamba la sowazi ukuthi yini esikubizele yona. But ke siyafisa ukwazi kabanzi ngawe. Uyabona sithole kabanzi nje ukuthi umuntu okanjani. Lokho sizokubuza kuwena imibuzo ethize but kumele sikwenze ngemvume yakho yasivumela. Hayi kulungile kunankinga. Okay. Ngifisa ukuthola ukuthi lento yokuthandana mhlambe mangathi wabuyela emuva ngokomqondo makuthi ukhona kuyona lento yokujola uyiqale mhlawumbe ungakanani? Ngaqala ngina 21 years. 21 years. Yebo. La kule minyaka engemuva mhlawumbe boma 19 20 18 17 abafana bebekushela. Yebo bengishela. Pho yini beyikwenza ukuthi ungabaqoqa? Isikhathi besingakashayi. Wawuzitshelile ukuthi uzobaqoqa? Yes, ngangitshelile ukuthi mase sengingale nga21 kuba sekungconywana. Oh. Okay. Mhlawumbe mongasibuyisele emuva nje usixoxele kancane. Ngiyazi ukuthi imijolo yakudala inazi ivuva bezithize nezitori ezimnandi nje ezike zibe khona kuyona. Masingabuyele emuva mhlawumbe umuntu oqala waba naye empilweni, how was umjolo wenu? Mhlawumbe isimo sokucheckana kwakunani checkana kanjani ngoba phela ngiyazi ukuthi umthetho ekhaya wawuqina. Hayi kwakunzima ngifuna uqamamanga. Ngangiphuma kanzima ngisho ngithi ngiyaphuma kodwa kakhulu kangangiphuma ngithi ngiyokha amanzi. Ngangizithola lapho isikhathi sokuthi ngijole naye. Shuthi wawuthi ukulibala mbijana ukubuya ekhaya. Yebo ngiqamamanga ngithi ngibambezelekile begcwele. Yeah, into zakhona imijolo yakudala vele ayiba nazo lezo inkinga kanjalo. La ke khona umzali wakho sethola ukuthi senginento kanje osoyenza saba njani isimo? Eish kwaba nzima kakhulu ngoba baba nje wazafisa ngisho ukungixosha ekhaya. Kwakunzima kakhulu angifuna uqamamanga. So oluphi uhlobo kunalento ethi mangabe kuthandana athi omunye umuntu angifuni ukungena ngazo zombili inyawo engathi ngafaka olulodwa lunye libe ngaphandle for ibalance mase ngiphuma ngikwazi ukuphuma. Uyabona ngoba angeke uze wazi mawungena ngaphakathi namanga amaningi. So umuntu ozinikela kangakanani uma kuukuthi kunothanda kakulona? Hayi ngiyazinikela bandla ngifuna uqamamanga. Umuntu bengimthanda nje. Yebo ngiyayifaka inzipho nje. Umuntu bengimthanda nje ngisuke ngimthanda ngempela. Yeah. Futhi ngiyahlanya ke. Kukhona mhlawumbe kuba khona ekhanda ukuthi
mhlambe ngelinye ilanga lo muntu kukhona into embi angayenza kumina engenza ukuthi mhlambe lokuzwana esinako mhlambe kube khona ukuqheke kokukona. Ngangangazi ngicabange lokho ngisaqala kodwa ukuhamba kwesikhathi ngangibuye ngicabanga ngisho ukuthi mhlambe ngiyenzeka abuya ngijolele yini ngenzeka yini aphinda angibhanqe nomunye umuntu kodwa ngibuye ngithi hayi ngicabanga ngorongi ya kodwa ziningi igigaba la khona sowudlule khona mhlambe wagcina uhlukana nomuntu ngenxa yezizathu ezithize ezizona mhlambe eziholele ekutheni nihlukane mhlambe kube uyena owenza izinto ongahambisani nazo ugcina umyekile I'm sure badala manje nalowo awuthana naye una 21 senaye mhlambe kunesizathu esifanayo futhi kulezi zinto engiyisho hayi ziningi ziningi mhlawumbe ajole nomunye umuntu nje ngizothini oqala nje wayephuza okokuqala shuthi mina ngahambiselana nokuphuza kwakhe mase ephuzile efuna ukungishaya aphinde kushuthi ngambamba ukuthi uyibekezelela indaba yokushaya ngazama ukubekezela ngimzama ngahluleka ngabona ukuthi ayingeke ngiyahluleka ke la sahamba isikhathi ngaphinde futhi ngabona ukuthi amamba kwenye indawo khona lengambamba khona ngezwe ngabantu oqala bethi hayibo ubani uyazi uyakujolela hayi ngangakholwa nje because ngiyamthanda kuphatha kanjani ukuzwa lokho obvious ngizophatheka kabuhlungu because umuntu wami ngiyamthanda ngangakholwa ke ngabona nje ngathatha lezi ngathi baqamba manga bamqambela ngathi ngifuna ukuze ngiyibambele mina ya manje ungitshele uma ngabe uthola umuntu wakho esemjolweni nomunye umuntu wesifazana yini efika ekhanda lakho ngiba nolaka mina ngifuna uqamba manga ngiba nolaka ngithukuthele angikwazi ngisho ukukhuluma ke mase sengidiniwe ngivele ngifisa ukushaya nje wonke umuntu engimfica lapho futhi nje ngifuna manga ngambulala indlela engidinwa ngayo ngambulala wakho ngoba uyabona uma ngabe usukuthandana nomuntu okuyena okufuneka ahambise ngendlela mhlawumbe ezokwenza ukuthi wonke umuntu abe happy yilo muntu osukuthandana naye wena so uma kuukuthi uthola ukuthi sethandana nomunye umuntu kahle umuntu efanele umdinelo uba uyena lo othandana naye ngithi uyena le ngithandana naye kodwa manje inhliziyo ayiphakelwa naye lo hayi ngeke wenzeni ayingeke uthethe indoda yami wazi kanjani ukuthi uyazi ukuthi umfana mangabeshela uyasho ukuthi akanamuntu ebenayo kuyenzeka ke kodwa nawe ntombazana ukhona umfana ongenayo intombi njengoba wena unomuntu wakho njengamanje abafana basakushela no bayangishela same thing ayigeke uyabona ukuthi into eyenzakala nje ubushelwa nawe akhona abanye amantombazana futhi kumele ngimiyeke intombazana ingasho lutho kuyona ngizithulele nje ngicabanga ukuthi kufanele uyiyeke ngidile nomfana yes ngoba umfana uyena umuntu okwazi ukuthi athe nawe kodwa ahamba oshela omunye umuntu lo umuntu lo wabuza ukuthi hey kungabi njalo ngifaka enkingeni konzima kodwa ukhona yena omunye umuntu othandana naye mhlambe uthola ukuthi uzothi yena akekho esho wena njalo ukuthi awukho angeke azakutshele phela yena ukuthi wena hey sengishelile intombi la yangibuza ukuthi nginaye nomuntu ngathi mina akekho cha uzofika nje kuwena ezif yonke into ihamba kahle akanamuntu zibuza umbuzo othi bangapha abantu asebehlukene nabantu through indaba yokuthi omunye umuntu sebe nomunye umuntu mina kahle ngathi akusale sekuyeke ngingasahlukana because vele noma ungasuka komunye umfana uye komunye umfana nalowo mfana uzomfica naye nezakhe but ke angiqondile ukulokhuza ukudida umqondo hayibo ngilana ke la ngikhona kunombuzo esike siwubuze la ukuthi kwezokuthembeka ekuthembekeni nje onakho kusukela ku1 kuya ku10 uzipha bani ukuthembeka ukuphila kahle nje nabantu abaseduze kwakho ungazipha bakusuka ku1 kuya ku10 100 10 futhi uzozipha 10 no siyabonga kakhulu cela ukuthi ke sibuke lapha kulesa screen nanga umuntu okubhalela Sanibonani igama lami nguAnita wakwaMzobe ngibhalele uhlanga media ngoba ngicela ukuthi lingihlanganise nosisi owangilimaza wadala ukuthi ngize ngiluze nomsebenzi wami sisami yamazi usisi lo yebo ngiyamazi okay uyena umuntu osibhalele lo othe ufisa ukuthi simhlanganise nawe so usixoxele isitori akasixoxele sona so that's why ngithe yafuna uqale kube khona wena kuqala ukuze ngizokwazi ukuthi ngizibuzele lembuzo engifisa ukuyibuza so umazi kanjani usisi hayi nje umuntu engimaziyo nje ngeke ngize ngikwazi ukulanda kakhulu kodwa nje umuntu engimjwayele nje
asikho isitori mhlambe esake sanihlanganisa noma inkinga nje mhlambe ethizeni eyake yanenza ukuthi mhlambe nibe nokuhlangana? Sikhona. Okay. Yini inkinga? Hayi usisi nje kushuthi sakusaba nengqabane encanyana. Saxabana ngamshaya ngamlimaza ilokho nje. Proud umbuzo wamlimaza? No, angikho proud. Ngayisola nami ngento engayenza. Kwangafanele ngimshaye. Yini indaba ukuthi kwangafanele umshaya? Ukuthi ngase ngidinwe kakhulu, ngangakwazi ukuyibamba. Nento enza ukuthi angidine kakhulu ile ngamfica khona. So ngabona ukuthi shuthi lento lo ikhona. Abangani bakho phobona basebengenaphi njengoba basebemshaya nabo? Abangani bami babengiphelezele. Shuthi nabo bathatha ngokudinwa nabo. Babona ukuthi ngibamyekelela umngani wabo. Babedinwa yini bona? Babethinteka kanjani? Inkinga phela usisi lo ngasuke ngamfica endlini. Endlini usisi lo ngamfica endlini yendoda yami. Angibange ngisabuza ke lapho ukuthi uqamfelephi ngagibela njengesiqwa ekhanda. Wazwala imali yakhe. Uyazi ukuthi waphuka? Yebo ngiyakwazi. Okay. Nawuyezwakala. Angifuni ukubuza imibuzo eminingi dadewethu, but bengifuna ukuthola ukuthi mhlawumbe kukhona lolwazi onalo because naye bengixoxela into esimayibe kanjalo. But lilonke anginazi nabe kanaphi kuloku kulimala kwakhe, but yena ukhona uyafisa ukhona afisa ukukhuluma nawe. Ukhona la? Yes, ukhona la. So uyafisa ukukhuluma nawe. Ngiyacela simuphe ithuba lokuthi simuze ukuthi ufuna ukuthini. Hayi kulungile ngamnikeza. Awuna nkinga? Yebo. Okay. Qhawe sicela sifake lena. Konjani dadewethu? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ingane senenkinga yini? Sabhlungu kodwa kungconywana yona iyakwazi ukusebenza kodwa ibhlungwana. Kodwa iyaluleka kodwa into esindayo iphakamiseki. Oh, iyaluleka but into ezisindayo ziphakamiseki. Okay. Igama lakho masolishilo lapha kuleya video semkhombise yona dadewethu. Uthe wakaba isibongo? Ngwakwamzobe mina. Okay, wala. Udadewethu ositshele kona uyaveza ukuthi uyakwazi. But ke ngifisa dadewethu usuke nje from the beginning ukuthi uzumazi kwakwenzakalani. Udadewethu angimazanga kahle mina. Sahlangana nje ngesinye isimo esingekho right. Singabantu besifazane. Kodwa ke ukubeka esithombeni bhuti wami usisi lo wafika mina ngisendlini athi yena yomuntu wakhe. Ngangilele mina ngingakhiyile ngoba vele umuntu wami unokuhamba ayophuza ahambe nabangani bakhe. So ngangishile umnyango ungakhiwe ngoba ngenzela ukuthi mefika angene ngaloko ngivuka. Kanti kuzokwenzeka ke kufika usisi athi mina ngifunani la ikuphi indoda yakhe. Lapho angazi lutho indoda mina ngathi ngiyifikela mina la ngathola umsebenzi mina ngomunye usisi. Ngafika la ngisukele endwedwe bengitholele nomqashi engizoqasha kuona ngangahlali la kwathiwa ngizokade izingane ezu2 nomuzi ngiclean ngenze konke ntambama ngihambe ngiyohlala la ngihlala khona. Yeah. Ngafike ngasebenza lapho ke kwaba nobhuti ongihluphayo lokwengishelile. Lo bhuti lo after inyanga ngaze ngamqoma ngoba phela ethi yena akanayo umuntu. Akunamuntu wazi wangitshela nanokuthi ukuthi ngiyathanda ukuthi ngifike endlini yakhe ngafika noma inini ngihlale noma isonto lonke. Hawu ngakhululeka phela ngithi nama esengitholileke ngangumkhwenyana. Ngakhululeka ke nami ke kanti usisi uzofika athi indoda yakhe. Okay. Mangabe efika usisi ufika uhamba yedwa ufika wafika ehamba nabangani bakhe nje futhi bengathi ba abantu abasuka endaweni yokujabula abaphuzile. Benza njani mabefika? Mabefika akangibuzanga ungibuze nje ukuthi ngifunani lapha yana ikuphi indoda yakhe isendlini yendoda yakhe. Emveni kwalokho bangiganda ngenduku. Bangishaya bonke nabangani bakhe. Ngazi ngasiza umakhelwane ngoba bengizwa ngimemeza ngikhala. Ngezwe umsindo bazongisiza bangikhuzela kulosisi lo wagcina ke behamba nabangani bakhe bangena emotweni bahamba.
ngasala ke ngasizwa ke mina omakhelwane la bangisiza bangizamela imoto ukuthi bangihambise esibhedlela emshini. Oh izinduku bazithatha khona la endlini. Babe ngishaya ngayo nayo yonke into yayikhona la endlini. Ngaze ngagcina sengize ngaphuka ingalo. Yo. Sisami sithema sikhuluma nawe la ekuqaleni. Angithuki. Masiqala sikhuluma nawe ungivezelela ukuthi uma ngabe umuntu ethatha umuntu wakho ungenza noma yini kulowo muntu because uyacasuka kwesinye isikhathi ngathi nginqamuka nomoya and stuff. Wathi ungaze uvela uvevezela into ezikanjalo. Yini eyikwenza ukuthi umshaya? Ngase ngidinwe kakhulu. Okay. Ngangakwazi ukuyibamba. Ngahluleka. Wawumgcine nini umuntu wakho ukuze kube leso sikhathi? Umuntu wami ngalelo suku ngangazi ngimthole efonini. Ngathatha abangani bami ngalesuka kaMashu. Ngathi asike sihambe nisojabulisa ngala ngasemlazi. Ka exit. Ukwazi kanjani exit? Ka exit ile sijwayele ukuhlangana khona nomuntu wami. Sihlalele khona, sichithele isikhathi. Okay. So wasuthatha abangani bakho ngale kaMashu ake nizobona ngayo. Ngathi abakeze bazobona indawo entsha abangayazi. Okay. So ngifisa ukuthola ukuthi so usuka kanjani manje lapha exit uye ngala ekubeni usuka ngapha kaMashu? Phela lapha ngabona ukuthi ngoba manje ngimthole efonini senginalokho nami sengicabanga izinto eziningi ngathi hayi ngeke asike sithentshwe ngakhona sike somqalaza emlazi sike somqalaza. Okay. So naku ke niyafika ke endlini? Yebo safika ke endlini ngathi mengithi ngiphusha isicabha hayi kuvuliwe ngitshela ukuthi ukhona ngaphakathi. Okay. Mengithi ngiyaphusha isicabha hayibo kukhona umuntu olele. Ngiqale ngingaboni kahle ngitshela ukuthi uyena. Ngithi mengibula ingubo hayibo intombazana ngabe sengikhwela phezulu kwakhe. Abangani bakho? Abangani bami badina bathi mshaye mngani. Ungasamyeki ukujwayela kabi lesifebe. Samshaya usisi wabantu wazwala imali. Walimala kanjalo. Okay. Wakazama sisi mhlawumbe ukuthi ubabophisa ngoba bakushaya. Ngike ngazama ukuthi ngibabophise kodwa usisi wagcina esezile kumina. Ukuphuma kwami esibhedlela uzile usisi wafika wathi uyaxoxa ngakho konke angenzile ubengacabangi kahle nanokuthi wayephuze nokuphuza ngalolanga leliyana. Savumelana ke ukuthi hayi kulungile sisi wami akunankinga ngoba wayesexolisa ethi wayengiphathele nemali ngalelalanga wayephethe 1000 rand. Ngabe singamchazela kusimo sami ukuthi mina angisasebenzi njengoba ngibuyile esibhedlela kungithathe isikhathi eside. Umqashi wami wazogcina eseqasha omunye umuntu ngokubengeke azalinde lesi sikhathi lesi. Mangibuyela wangitshela ukuthi hayi sekunomuntu. Manje angisebenzi angisenamali. Nginengane eyodwa nje engiholelayo naleyo grant ayizile kumina iza kumuntu ongigadela ingane emakhaya. Manje angisenalutho ke. Ekhaya khona ubukufaka khona ngaso sebenza. Ngesikhathi bengisebenza bekukhona bengikufaka. Bengihola lapha ya 3.5 ngikwazi ukuthi ngihambise 1.5 ekhaya ngisale no 2000 ngicuceze nami ngala. Okay. Uyasebenza sisi? Yebo ngiyasebenza. Usebenza? Ngiyinesi. Oh. Manje uyabona ukuthi mhlambe kukhona ukuthi kwakungenzeka mhlambe kube khona ikuphazamiseke emsebenzini noma ukuxosheka kulesimo wasenza. Yebo. Ngiyabona, yebo ngiyabona. Ithini into yakho ke? Senimshayile ke okay. Namshaya nabangani bakho sene grand. Yebo. Nabe senenza njani ngene emotweni nahamba? No sangena emotweni ngeke siqede umshaya sangena emotweni sahamba ngoba sasisadiniwe vele. Okay. Kodwa ukuhamba kwesikhathi ngakhombisa ukuthi ngiyazisola. Ukuthole kanjani wena ukuthi mhlambe lo umuntu unenkinga noma waphuka noma mhlambe usesibhedlela noma mhlambe kumele umfonele ukhulume naye efonini uyithatha number yakhe ngoba umazi? Ngafonela uyena umuntu wakhe lo kade umuntu wami. Anisathandani? Asathandani. Why? Ngakhetha ukumiyeka. Uyena wayeka wena noma wena wayeka yena? Emini wayeka yena. Okay. Ngakhetha ukumiyeka emva kwalokho mengitshela ukuthi usisulimele. Soshayela umuntu la. Umshayela lo muntu. Uyajika futhi soqeda kushaya lo muntu soyeka lo muntu. Bomshayelani pho? Ukaba ukudinwa nje nami ngazi ngangikuthatha nanokuthi ke sasithe ukudla amanzi ampontshwana.
so ngadinwa kakhulu ngangakwazi uyibamba. Okay, wawazi ukuthi usisi uzokubophisa njengoba umfonela wasekutshelile umuntu wakho umuntu i-ex yakho? Yes, i-ex yami yangitshena ukuthi lento yenze lana i-wrong kakhulu. Usisi usethathe inyathelo zokuthi uzokubophisa. Okay, ila usukume khona ke? Ngasukuma khona ke lapho ke ngazama ukuxolisa kakhulu ngizisola ngamtshela usisi ukuthi before siqhubeke wena uxolise ngoba nakuxolisa noma uxolise ngoba nakuthiwa uzoboshwa? Hayi bengixolisa nje ngoba ngiyaxolisa. Angiboni kanjalo mina sisa, ukwazi ukuthi ungafike wenza into ebhlungu kangaka emntwini umshaya ungenalwazi awubuzanga lutho kuyena. Yabona kuhle ukushaya umuntu ngoba nake kuphendula ngeimpendulo ongazizwa kahle. Lo muntu awumbuzanga lutho ukhwele kuyena nje wadelika. So mina ngifuna ukuthola ukuthi yini umlokuze kanjani, umfonele kanjani? Umfonele ngoba wena utsheliwe ukuthi uzoboshwa. Kwangani ungakazi ufonele lo muntu owayekade indoda yakho umbuza ukuthi wabanjani lo wasisi? Khona noma mhlawumbe ngicela unginikeze inamba lo wasisi ngifuna ukukhuluma naye. Yindaba ngoba nakusekuthiwa uzoboshwa bese wena kuyima uzwe ngazuthi kufanele ukuthi umfonele bese uyaxolisa. Ngangisaba. Ngangisaba. Ngisaba nokuthi vele lento engiyenzile i-wrong kakhulu. Ngenzeka ngiboshwe. Ngangisaba ngifuna uqamba amanga. Kahle kahle ukuxolisa kwakuwukuzivikela. Nosikanjalo. Kukanjalo singasho ukuthi hayi nosikanjalo. Kukanjalo wena uxolise ngoba naku bokade uzivikela. For the fact ukuthi washaya umuntu yazi ushayisa kwesigebengu kwezinkabi maze uyodubula umuntu. Ufike udubula umuntu bese zingena emotweni zihambe. Seziqedile umsebenzi wazo. Akunjalo. Ukube kuthiwa ziyazisola ngabe zike zifonele noma lo muntu obathumile ukuthi ungizamele inamba lapho kulwamndeni ngibafonele ngiqolile. Ngangisaba into engayenza. Okay, waqolisa mawuqolisa wamnikeza imali? Yebo. Eyani imali omnikeza yona? Ukuthi akwazi ukuyibhekelela lengayibhekelela ngakhona nezingane ngoba unane izingane akwazi ukusiza izingane ngalowo mali. Ingane, uthe unengane iyodwa uthe esemakhaya. Yabo, so ngifuna ukuthola ke la dadewethu ukuthi emva ukuthi umnikezele 1000 kube khona ukuxhumana bekhona. Mhlawumbe ake ngibuze kuwena bekhona ukuxhumana? Akukho ukuxhumana until usisi azama ukungifonela lokho engifonela ngingafuni ukukhuluma naye ngoba phela umuntu lo owangishaya ngaze ngagcina ngilele esibhedlela ngaluza nomsebenzi wami. Wagcina ke esengiyavuma ngoba ngiyabona ukuthi lokho ephikelela engifonele ngamvumela ukuthi hayi kulungile ungeza la engihlala khona ngamnikeza ama direction ke wabese weza ke wanginikeza le 1000 ngalelo langa noma wayesekunikeze? Wanginikeza 1000 ngalelo langa lelo. Ethi ucela ukubonisa ukuthi uxolisa kangakanani kumina. Wabese wathembisa ukuthi inyanga nenyanga uzoloko enginikeza u500 rand. Until ngize ngikwazi ukuthi ngithole umsebenzi mina. Ngikwazi ukuthi ngiyimele ngoba phela manje angisasebenzi. Okay. Kuhle lokho wakwenza sisa. Yebo. Kuhle wakwenza ukuthi manginenkinga esimeyifane naleyo usondele eduze komuntu ubuza ukuthi yeyiphi indlela engakulekelela ngayo. Mhlawumbe impilo mayiqhubeka ngakulekelela kanjani because uyaveza ukuthi umsebenzi wamphelela. Kuhle kakhulu wakwenza. Ngikushayela izandla. Kumbo wakwenza ukuthi umshaye. Yabona? Kumbo ukuthi mawudiniwe izinto uzithathe ngotshwala. Mawudiniwe izinto uzithathe ngenhliziyo. Because mawulalela isitori sakhe eqaleni uyakuveza ukuthi ubekade engazi ukuthi umuntu unomuntu naye beyifikele endaweni. Isikhathi singangenyanga sanele ukuthi umuntu umbheke because lo muntu usho useduze. Uyahamba endlini kuyena abuye. Uyambheka ukuthi okay lo muntu umuntu kanjani. Seyathola ukuthi hayi ngathi akempela lo muntu akanawo umuntu. Kanti wena ukhona. Yebo. Angithi uyabona ukuthi yena bengazi? Yebo bengazi Nkosi yami ngaba nephutha mina waba nephutha. Yabona? Yebo. Okay. So njengamanje umnikeza 500 rand ngenyanga? Yebo ngimnikeza 500 ngenyanga. Ugcine nini? Ngigcine last week. Last week. Okay. Uqinisile? Yebo uqinisile bhuti wami. Ukhala ngani ke manje sister lapho ngoba naku sibhalele yini inkinga? Okungihluphayo ukuthi u500 yebo ngiyambona yena ukuthi uyazama kodwa u500 mncane kakhulu for mina ngoba manje angisakwazi kwenza lutho, angisakwazi ukuthumela ekhaya, angisakwazi kwenza lutho okwami ngoba phela ngino500 kuphela for inyanga yonke. So ngibhalele le show ngoba ngicela ukuthi usisi ningisize ningikhulumele naye akwazi ukuthi anginyusele yona imali. Ufisa inyusi imali nganisiswana?
ayinyuse noma ibe 1.5 okungcono ngikwazi ukuthi ngithatha 500 ngithumele ekhaya bahlanganise nabo lapho nami ngisale ne1000. Okay, mhlamba ke siqale la. Usisi uphelele umsebenzi kade sebenza. Ufike kanjani usisi kutheni naphelele umsebenzi? Ufike ngokuthi ashawe amantombazana. Athiza imsola ngokuthi uthandana nendoda yoyedwa yalo amantombazana. Walimala. Uma ngabe selimela usisi wayesibhedlela. Uma ngabe sesesibhedlela akasekho umuntu osebenza la kusebenza khona usisi. Uma ngabe ngasekho umuntu walade kusebenza khona usisi, seyithi lento maqashwe omunye umuntu ozothola same salary ekade ithola usisi. Meaning lo mpompo boya kusisi wemali usuyavalwa. So uvuleka komunye umuntu. Lonto seyisho ukuthi kushuthi usisi imali ebekade eyifaka ekhaya angeke isaba khona because le mali ayisekho. Imali ekade ezilekelela ngamhlanje ethenga ama cosmetics athenge nokudla endlini angeke isaba khona because kuvale kumpompo emumva. Obukade usupply kulezi indawo zombili. Yini imbangela amantombazana angena endlini ashaya? Okay, siyilungisa kanjani ke lento? Akasebenza usisi until azasebenze. Laba abantu abalinde yena ekhaya kumele kube khona indlela eyenzakalayo ukuthi basizakale. Yena kuzasizakala kumele kube khona indlela elokhuza yenzakalayo. Akasebenzi ke nje senza njani? Umuntu okuyena obeyikhozi yayo yonke lento wena. Sesithi ke kuwena u500 okade ufaka mncane for zonke lezi idingo. Sicela ukuthi uyinyuse le mali mhlawumbe ibe 1500 rand. Ingabe lokho kungakhona yini ukwenzeka? Hayi ngeke. Ngase ukuningi kakhulu. Inkulu phela leyo mali leyo. Nasekuqaleni phela ngamenzela umusa. Mkhulu kabi lo 500 singangimnikeza wona. Mkhulu. Ngeke. Ngengikwazi. Bathi ngikade ngichaza ngithi yena kahle kahle usupply izindaweni eziningi ngale mali. Aphinda supply nakuyena uqobo. Hayi ngeke kodwa 1.5 usumkhulu kakhulu. Bengimsizela nje nalapho. Ngengikwazi angeke ngcono isikwehla kancane noma kube 700 thiki. Kusho ungakwazi ukuthi unokuthi u700. Ungcono 700 kodwa 1.5 hayi ngeke phela nami ngimele ngondle nami nginekhaya nginezingane kumele ngondle. Ngicabanga ukuthi into ofanele uyicabanga ke lezo before umshaya. Usuzicabanga kudala kakhulu. Abona mawucabanga manje ukuthi unomndeni. Kodwa bhuti naye wona nje sobabili sona. Wona ngani yena? Hawu ukuthi ngimbambe lapha ngimfice lapha ya. Umshayelani pho umbuzi lo. Iphutha lami ukuthi ngimshaye kodwa nje naye wangihlubula inhliziyo. Ukuthi yazini sisi. Owesilisa ongacacelwe noma ongashadelwe. Benza noma yini abantu besilisa abangashadile? Ngiyakwazi lokho. Akuvunwa yimina lokho but benza noma yini? Ngiyakwazi. Yinto leyo ukuthi ma umuntu omusha nje uqoma umfana. Kodwa akangangiqoli angifuna 1.5 athatha advantage ukuthi ngiyasebenza. Hayi ngeke ngikwazi. Ubona ukuthi nalapho ngangimsiza. Ubona ukuthi uyakuqola. Omunye wangaza amnike leyo mali leyo, omunye wazomshaya qede eyihambele. Bese yaboshwa, bese aphelelwa umsebenzi. Inkinga ke wezoboshwa vele ngisigcine wezoboshwa bazobe bezomfuna amaphoyisa ambophe. Kodwa abanye abakwezile bayabale abanye bengatholakala. Mhlawumbe nami ngizobaleka ngatholakali. Hayibo. Ube wazi ukuthi unesi usebenza samoya. Hayi ngeke ngizoyiyeka phela kushuthiki. Hawu ngeke. Odlala abantu hayi. Ma bekunenkulumo engisayikhuluma leyo ukuthi kuyenzeka uqome. Ma uqomile nje uqomela umfana ungashadelwe. Ufuna ukwazi ukuthi ngenzeka ukuthi angedwa. Ukhona omunye umuntu. And mangabe lo muntu usekhona, makuukuthi kuyenzeka wena ufika khona omunye umuntu lapha ya. Why ungamiki? Hayi kuthini? Why ungaliyeki isoka lakho la? Kuthini umuntu masomthanda nje uzitshela ukuthi uyamthanda, akuvuma ukuphumeka lapho. Akuvuma ukuphumela. But wena sike sakhuluma nawe ukuthi ngaphambilini wakwaqoma neminyaka o21. Nahlukana ngithi. Yebo. Waba nani? Angibanga nalutho kodwa wathola omunye before lo again. Naqomana angithi nahlukana waba nani? Ungashayanga umuntu. Waba nani? Kuyadepend ukuthi into enkanjani. Waba nani? Angibanga nalutho. Okay. Sekufuna kufa abantu kulungu bani? Hayibo ngimthanda phela lamfana. Niyathandana manje? Ngimyekile phela. Ukube kuthiwa umiye ungashaya umuntu bozoba nani? Bengingibe nalutho. Kodwa bengekwaniseke enhlizweni ufuna kushaya kumuntu kuqala. Bekufuna kashawe.
Kodwa ngiyaxolisa. Proudly. Ngiyaxolisa. Angithi lento ade ngisho kuqala ngithi proud. Ngiyaxolisa ngithi ngixolisile Nkosi yami. Ngazehlisa. Angazi siswami uzizwa kanjani ngayo yonke lenkulumo? Ngizizwa nginokudeleleka nje ngoba phela usisi methena nami ngona angi-understand ukuthi ngone kuphi ngoba phela akayena umfazi bengayena umfazi wakhe futhi akaza ngitshena. Kahle kahle umuntu bekufanele ukuthi usisi uyamlwisa umuntu owamshela ngoba nami ngashelwa nje ngaye. Ngihamba ke siye kule dadewethu yalo 700 rand awushoyo because Bonife uyenzile mos. Labo 500 rand behleze kunikeza bona. Bezama. You understand? Uyasebenza na unedingo zakhe. You understand? Ngiyazi na unedingo zakho. But ma ulalela not ukuthi uyaphikisana nako noma uyalwa but ucabanga idingo zakho uyabona ukuthi okay le mali uyayidinga but angazama ukuthi ayi-ede kanje kunokuthi kuthiwe akanginikezi at all akayi-ede inhlobo but ukhona ushintsho olukhona 700 rand. Ngibona nje usisi wabantu uyangidelela njengamanje ngoba ke mina ngumuntu ongakwazi ukuthi ngiphakamise umoya ngishaya abantu njengaye kodwa nje uyangidelela ngoba yena usasebenza mina ngisebenza. Uhambile wayenza yonke imesa yenzile mina yami impilo yamosheka angikwazi ukusiza abantu ekhaya angikwazi ukuzisiza mina kodwa yena yakhe impilo yaqhubeka ngithi uyavuka ekuseni hamba emsebenzini. Ngicela ukubuza sisi le mali ayiwenzi ihlobo umehluko kuwena u700 rand. Angeke. Ayiwenzi. Ayiwenzi umehluko. Okay. Ngikwazi ukuyamkela leyo mali leyo. Alright asenze kanje kunjani mabevele eka straight angayifaki? Mayeka usisi engayifaki imali engicelayo mina kuyena ngoba ngiyazi mina ukuthi kusafair le mali engicela kuyena. Maye ngathanda ukuthi ayenze kulungile ngizoyenza into okumele ukuthi mina ngiyenzile kwasekuqaleni. What about le mali kade nginikeza? Phela sisitela kumele sibe sibe nefair mos. Kumele sibe nefair. Awukwazi ukuthi umuntu angafika kushaya. Okay. Azisole ngokushaya kwakhe eze kwena zokunciseza. Abuye mase ngicisezela lokho ekufakela imali zokuthi ake uzabe lapho nawe ubone njengentombazana. Uphinde wena ufuna ukuthi makayikhuphule. Mase ufuna ikhuphule bese acabanga idingo zakhe bese athi hayi yazini kulungile ngizoyikhuphula but ngeke izifike kuleyo mali because ngeke ngikwazi ukuyifikisa kuleyo mali. Yabo? Unezinto akazikhokhela. Angithi imoto nayo sisi? Yebo nginayo. Iyona lena neba ngayo nyalapha. Yebo. Usayikhokhela? Yebo ngiyakhokhela. Okay, khona ezinye izinto mhlawumbe oyikhokhela. Ziningi yebo. Na ufuna uyicabange into kanjalo. Yabo? Manje uma ngabe uyayi-add ngo700 rand, ufuna ukwenza umehlukanyana abandla ngoba uyakubona ukuthi uyayidinga, but akakwazi ukufinyelela kule mali oyifunayo. As much as usisi ngimzwela nanokuthi uzamile. Abanye abantu ngiyavumelana naye ukuthi abanye abantu bayashaya umuntu angenzi lutho. Kodwa ngicela ukubuza umbuzo owodwa kusisi ukuthi ngo500 rand angayondla yini yena umndeni wakhe? Cha. Yayibona ke so mina ulindele kanjani ukuthi ngo500 rand ngihambe ngiyokodla umndeni wami wonke ngo500 rand plus nami. Kodwa phela mbemi ngikusizile nje. Uyazi nawe futhi ngalokho kodwa ukuthi ufike kumina uzongimoshela impilo yami ngangacelanga. So ngiyacela yonke lento lesiyenze kahle ngendlela efair ngingaze ngizithole sengiyenkantolo sekuzomela ukuthi sishare umholo wakho half half. Imali ngicela ukubuza dadewethu. Uthe unengane ngithi? Yebo. Undla ngamalini babo wengane ngenyanga? Akondla babuya ke sekho emhlabeni ngiyondla ngedwa nemali kahulumeni. Esekhona wayeyondla yini? Wayeyondla. Uyifaka malini ngenyanga? Wayefaka 1000. Uyifaka 1000. Okay. Mina ngicela ukuthi siwuvume u700 rand ngiyakucela. Ngicela siwuvume u700 rand. Siwuvunyiswa ukuthi siyambona usisi ukuthi uyazama. Omunye umuntu bengekaza ayenze lento. And musu ukuthi imali ayifakayo ayiwenza umehluko i-wrong lenkulumo oyikhulumayo. Ngisho 100 rand ngisho 10 rand uyawenza umehluko because makufika u10 rand ukuno100 rand kuba 110 rand. Into obonge uzuyithole e103 rand uyakwazi ukuyithola mase kufikile u10 rand. Ngeke uzuyithola uphethe 100 rand kuphela. So imali nemali efikayo kuwena iyawenza umehluko musu uthi ayiwenzi ngoba uma kulo 700 rand uthatha 400 rand uhambise ekhawusana no300 rand khona umehluko bazofike babe nawe ekhaya. Nginamanga? Cha unamanga. Kona ke noma kunzima kodwa ngizoyamkela phela kubukeka kumele ngiyamkela ngina choice. Sisi
Yabona njengamanje isandla sakho sisithanda ukuthi sibe ngconywana njengoba sesikwazi ukululeka. Into eyenzeke nini? Nitheni February March nini? March. Ngoni March? February. Oh, February. Okay. Isandla mhlawumbe ngabo August, September sobe sesiright isandla. Mhlawumbe uthola umsebenzi othanda ukuthi ube ngcono. But kulesi sikhathi samanje kumele ngibe ngenzani mina ngoba phela ngikwazi ukuqukula mangithola umsebenzi ongiqukulisa kumele ngithini. Imake wesisi bo plan ukwenza njani? Bo plan ukuthi kwenziwe njani manje? Anginikezele imali engiyifunayo sisi. Hayi phela sesimthatha advantage lo. Nokuphaphaza ungayenzi lonto. Ungayenzi lonto. Kulungile. At least into izele la ikhona umehluko utholayo. Uthi uzofaka u700 hayi u5. Noma 1000 kokungcono. Hayi ngeke sisi. Uyasho nje manje u1000 ungakwazi ukufaka? Hayi ngeke ngikwazi u700 nje ngimile kuwona. Hayi kulungile. Sesokwenza lokho kumele sikwenze ulungile u700. Mbukele lapha ngasekhaya igama le channel uhlanga media sitholakala lapha ku YouTube. Siyabonga kakhulu. Siyathemba ukuthi ke esikukhulumile namhlanje kuyawakho umqondo futhi ke ukhona ukusizakala zokuthola usisi kuleyo mali ezonyuswa. Ngicabanga ukuthi 200 uyimali enkulu kakhulu ngaphezulu ngoba usisi wenza isihe. Kahle abantu abashana abaxhaphazana nje bakushiye kanjalo. Omunye azagcina efile futhi umuntu angaboshwa. Usisi wenza iphutha, walibona iphutha lenzile njengomuntu wesifazana ohamba wayoxolisa. Uma ngabe seqolisile bavumelana bebodwa ukuthi uzofaka imali, uyayifaka futhi imali, uyathembisa futhi ukuthi ngeke kuze kube 1500, ucela kube 700 ngokubuka idingo zakhe. Uma kuwukuthi wrong sesiyoza kuma comment. Xebu. Akaniyeke lento yokuthi ma ungabizwanga ngamfana utholakala sowukhona. I-wrong. Ngoba manje yabona intombazana kube kuthiwa yasuke exit yaphinda kamasho. Ngoba umuntu wayefone naye imtholi ngabe kwaba right akubanga nankinga manje seyizithola seyine installment ekumele isikhokhe njalo ngenyanga uyabo because iyona isizathu sokuthi le ntombazane iye ukusebenza i-income ekadingela kule ntombazane ayingeni through le ntombazane eunesi ehambisha webo nesi niyabalimaza niyabalapha niyalimaza lapha ku-wrong yabo. So kule nkinga yabo usisi ngibona ngathi thatha advantage ngoba ubile nobuntu even though masephushwa ngoba ngicabanga ukuthi uphushiwe mina akazenzelanga uthe ngokuzwa igama elinejele phakathi kwagijima but ukwazile ukusukuma wakwazi ukuthi futhi ahambe emagameni akhe akwazi ukufaka lo 500 njalo ngenyanga. So makuthiwa 1500 700 rand is okay. Uyakhona. You understand? Uyakhona. Kunabantu abanezingane la ngaphandle abangafanga ngisho 100 rand. Omunye wondla ngo300 ngenyanga. Uzibuza ngo300 akuphumi ngisho ama-pampers. Ku300 mephuma lawo ama-pampers kusala mhlawumbe 40 rand noma 30 rand. So sekuphelile ke emva kwalapho. Uyabona? So ngibona ngathi mina mhlambe kuzoba ngconywana khona ushintsho oluzoba khona. Anoyiyeka lento yokuthatha umuntu imali eyithola nje mahala percent athi hayi ngingenzani nje mina ngo700 ungenza ngo700 rand 700 hayibo ngalalo udlile ngalo mali ngenza into eziningi kakhulu yabo. So asiyeke nje le ndaba ukuthi sithathe izinto kancane as long ifika iyawenza umehluko because bengakuzwe uyithola as long nje ifika khona umehluko ewenzayo. So ngaloko nje ngithi ke asiqhubekele sibukele uhlanga media. Xebo.